amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina Kwaphinde kwasuka lokho ukuthi babukele emakhaya sasiphinde sahlangana wenzakathi babukele emakhaya siyaphinde sandikela futhi ukuthi umkhulu uzobe eqhamuka ngalaphana eCape Town eKapa Lolumo uzogudla nje straight aqonde khona laphana eCape Town babukele emakhaya ngawo umhla ka-30 kuze kube umona umhla ka-4 uzobe sebukela ngakhona lana eKZN ezosebenza nakhona babukele emakhaya ngoba kubhizi kuyaphuthuma babukeli isikhathi asisekho nawe uma uzosalela ngemumva uzobusela impela ngoba hayi impela umkhulu akasenaso isikhathi kuhlezi ebhizi babukele emakhaya eGoli angeke size sisaqhamuka kule nyanga lena siseCape Town nje kuphela umkhulu uzobe eseCape Town kuphela babukele emakhaya ake simbingelele umkhulu siphinde simamukele futhi naye kuhlela sitshene ukuthi siphathele sabona mkhulu sakubingelela nawe umkhulu. Ya sanibonani balaleli. Yebo mkhulu. Siyaphila ngabe njani nina? Hayi siyaphila nathi mkhulu. Yebo-ke. Yebo mkhulu. Hayi ngithi anginibikele ukuthi ngomhla ka-30 ngizobe ngise-Cape Town. Yebo. Ngize ngiyobuya mhla ka-4 ngoMsombuluko. Yebo mkhulu. Yebo. Bese ngithi-ke ngibike ukuthi uLembede ukhona ngale eGoli. Yebo. Zonke nje lezi sikhathi nje ukhona. Kuze kuyophela inyanga uLembede uyatholakala eGoli ngase-Protea Glen Engine Garage. Inamba yakhe uLembede izotholakala. Awungithathele inamba yakhe lapha mfana. Ngizoyifaka khona lapho mkhulu bazoyibona. Oh okay. Bazoyibona. Okay. Yebo. Hayi kodwa mhlawumbe ngibe ngithola ithuba lokuthi ngibize. Yebo. Uyatholakala njalo kuLembede lapha eGoli. Uphethe yonke into nje ephethwe yimina iphethwe uyena ikhona ngale ngoba usebenza ngaphansi kwami uLembede. Uzokwazi ukuthi-ke yonke into ekhona lapha iyatholakala ungazi ukhala ukuthi hawu uDubu angekho. Hayi ayikho inkinga. Yonke into iyatholakala kuLembede. uLembede hayi inkunzi. Hayi angisasabe ngaye useqeqeshele ngokwanele uright uLembede 100% manje. Usabonga mkhulu. Ya. Induku-ke engiyiphethe iyintelezi. Yebo mkhulu. Futhi imhlophe. Kanti hayi ithakwe nje kahle kakhulu ngoba hayi impande lapha ilapha ko-60 uma ngilinganisa ngoba yenza izinto eziningi. Yebo. I-3 in 1. Yenza izinto eziningi le ntelezi. Mhlambe unamabhadi. Yebo. Nesilwane. Iyayikhipha yonke lento. Umuntu owalokhuzana owathwala usehlushwa isilwane sezizinto la kuyena usekhathele lesithwalo sakhe. Yebo. Ngisikhipha ngalento ngalomuthi le ngithi uyintelezi. Ya umuthi nje wenza zonke izinto ngesikhathi esisodwa. Yebo mkhulu. Izinto eziningi nje uyazenza nje awuhlulwa. Uyageza futhi nedlozi lakho, idlozi lakho libe mhlophe. Nalabantu abathi umuthi awusebenzi kubona. Yebo. Ethi umuthi nje awusebenzi kubona uyinkinga umuthi uthi hayi umuthi awusebenzi. Uma usebenzise lo muthi ngugeze ngawo uyasebenza umuthi kuwena. Yebo mkhulu. Noma kanjani uyasebenza ngoba kubalulekile kakhulu balaleli ukuthi niqale ngokugeza. Yebo. Ungamane uthi ufuna izinto eziphezulu kanti ungcolile. Awugezekile. Nedlozi lakho limbi mhlambe likudubile wena usuthwele ufuna izinto eziyaphezulu. Yebo. Ngesikhathi umuntu ekunika umuthi inyanga ikunika umuthi noma uyiphi inyanga ingakunika umuthi kodwa idlozi lakho mali imnyama lizokhahlela lo muthi wakho lulahle ngale. Lususe umuthi wakho uhambe ungabusasebenza lo muthi. Yebo mkhulu. Kuba njalo-ke. Kanti uma uqala ngokugeza yonke into yakho iyahlanzeka ibe clean. Ya. Injalo-ke le ndaba yomuthi ngoba ungaze ulwe nenyanga ukuthi inyanga ayikusizanga kanti cha indaba isedlozini lakho kunakela. Okunye futhi okudala ukuthi umuthi ungasebenzi ngoba kuninganingana Yebo. ukuthi umuthi ungasebenzi. Kukhona ukuthi waphonswa umuntu
wasiyavala ukuthi nje ngisho umuthi wakho othi uyawusebenzisa ungaphindi nje usebenze kume nje ngawo kuthule ukuthi ngqi. Yebo. Yabo. Yikona-ke lokho engifike ngokuthwebuleke mina-ke ngayo le nto, ngokuthwebula le nto le, yilahle le ovalwe ngayo. Yebo. Kwesikhathi mhlawumbe ubangwa nayo idlozi, idlozi lakho lingawuchitha umuthi lokukhahlela uyisele ungaphindi ukwazi ukusebenza umuthi kuwena. Ungasizakali ngoba manje uyabangwa nayo idlozi. Uney'nkinga zedlozi. Uney'nkinga zedlozi. Iyona yonke-ke into lena ebanga yonke leyo nkinga ukuthi umuthi ungasebenzi kuwena. Yebo mkhulu. Yabo-ke njalo. Ngiphinde ngibuze futhi mkhulu, ngoba mkhulu ngiyakuzwa uyachaza ukuthi impela mawumuntu kumele uqale ubheke izinto zakho kuyima uthatha into esiphakeme phezulu. Mhlawumbe mkhulu kuyenzeka kube khona imbangela yokuthi wena uthathile into mhlawumbe la kumkhulu uDr Dube, manje into usubona ngathi ayikusebenzelanga. Mhlawumbe ikhona mkhulu imbangela yokuthi mhlawumbe lokhu kungenziwa ingenxa yokuthi wena awuzange waqala wageza wayihlaza kuqala umzimba wakho waklini mkhulu. Njengoba kanje sengishilo nje, injalo le ndaba. Yebo. Uma nje wena uzovele nje usuke nje uvele uthathe umuthi nje, mhlawumbe uthathe isigaba sentombi nje, ngathi lelo sigaba sentombi ngeke sokusiza. Yebo. Ngoba uthathe leli gaba sentombi, uma uzothandwa intombi futhi usuwakho umuzi, kanti izinto zakho yinakele, akudingekile ukuthi wakhe lo muzi. Lelo gaba sentombi asisebenzi kuwena. Kukho konke ayikho into engakusebenzela ngoba wena izinto zakho zivaliwe. Mhlawumbe zivalwe edlozini, mhlawumbe ubangwa yidlozi, mhlawumbe obaba bakho futhi kwabona abenzanga kahle emhlabeni. Yazi wena wanesiqalekiso somkhulu bakho. Yabo. Ayikho-ke wena into engakulungela, kodwa uma ugeza ngalo muthi, yebo, uzokusiza lo muthi. Ya, lo muthi uma ngigeza ngawo umuthi ngifuna ikhandlela eliyelo nelimhlophe. Yebo. Ahambe awulayitha lapha ezibeni eduze kweziba, bese iyakhuluma lapha eduze kweziba. Uma ekhuluma lapho uphatha amarandi futhi awu-5. Uma ekhuluma beziba lamashumi la uyacela ngawo ezibeni, athi ngiyacela emakhosini eziba. Yebo. Akhulume-ke iy'nto zakhe y'phelele, aphinde acele emakhosini akubo, aphinde acele emakhosini akomalume wakhe, aphinde acele emakhosini akomalume kababa wakhe, akomalume kama wakhe. Iziphelele amashumi leke ephonsa ngalinye ngishumi leke ecele. Ngaloko kwenza lokho ungathi ungazi ukuthi-ke uthwalile kanti awuthwalanga, ngoba iy'nhlahla ziyabuya kuwena uma usuwenze lezo zinto. Impande le, alikho ngisho nelithambo la, impande. Yebo. Le nduku ayengisho kona ukuthi angijwayele ukubiza umuthi ukuthi uyimalini, kodwa-ke ngiziwe ngokubizi. Yebo. U-2,500. Ngeza idlozi, ngenza yonke into ngayo. Ngabe baningi ekhaya ngiyakwazi ukungisiza ngaleyo mali. Uma ufika wedwa futhi ngaleyo mali ngizokusiza ngale mali. Mele baningi futhi ngizosiza ngale mali. Ngeprice eyodwa. Ngeprice eyodwa. Yebo. Okuningi umuntu-ke ubona ngoba sengikwenza-ke ukuthi ngenze njani ngiphinde ngenze njani kuze kuphume le answer. Yebo. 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 Manje mkhulu nakho futhi umuntu mhlawumbe mkhulu yena onezibopho-ke mkhulu onezibopho azaziyo mhlawumbe ukuthi wayenzelwa zona, mhlawumbe nkanye uboshelwa intombi yakhe noma waboshelwa mhlawumbe ukhulu wakhe noma ngabe abomndeni noma ngabe mhlawumbe umakhelwane naye mkhulu, kodwa nje unesibopho nje mkhulu. Impilo yakhe ithi yena ayinyakazi mkhulu, yena methi usenzisa umuthi nako awuboni nawe ukuthi kwenzakalani, akwenzeki lutho nje mkhulu. Naye mkhulu uyamgeza ngayo le ntelezi umuntu kanjalo. Ugezwa ngalo muthi, ngithi 3 in 1. Lo muthi uvuma ukwenza zonke lezi zinto, uzifo zonke. Waboshwa wenziwani ngokuqaqa ngalento. Iyona into osuke uyecela phela ezibeni ukuthi qaqeka, ukuqaqeka kunaka yonke into. Isiphelele le ndaba la. Siphelele ukuqaqeka yonke into la, yonke into iyenzeka la. Yebo mkhulu. Yebo. Nokade uyethathe into esithwalo thizeni, ethathe into yokuphila mkhulu, siyamhlupha lento naye ungena la naye phakathi. Ungena la phakathi. Yebo. Njengoba ngithi ngi-3 in 1. Yebo.
umuntu oyathwala isithwalo siphuma la. Yebo mkhulu. Yonke into ela le nduku induku enzima eqinile. Loka ngikulinganisa ngithi ila ko-30. Yebo mkhulu. Iphinde ibe mhlophe. Iphinde ibe intelezi. Yona la ukuthi into ngabe enzima intelezi izofika ikhiphe. Kodwa uma ukuthi kufuneka umuthi omhlophe futhi uzofika ukhanyise. Yebo. Lo muthi omhlophe uzofika ukhanyise futhi ikhipha bathi ngiyakhanyisa ngomuthi omhlophe. Khona la kule nduku iboshwe kanjalo le nduku. Hayi kunjalo babukela emakhaya niyazizwela nje futhi ukuthi sikuyile sinamandla siyasho isandla esinamandla babukela emakhaya. Uyena-ke umkhulu wethu lona babukela emakhaya umkhulu uDr Dube uphinde futhi ukudlalisela impande nje kuphela, hhayi izinto eziningi. Umuthi kothi uyaziwa lekhaya, uphekwa lekhaya, uphahlwa lekhaya babukeli, uqeda ukugulu lekhaya, wenziwe yonke into lekhaya mase unikezwa wena nina okwenu babukela emakhaya ukuthi ni-ode khona laphayana elambeni kamkhulu uDr Dube. Sizoyifaka nayo lapho niyayazi babukela emakhaya. Namba kamkhulu uDr Dube babukeli esiyifake emavidiyweni amaningi, ningabe nisadideka manjena nididwa iy'namba ezinye zezinto ezivelayo ngoba phela ziningi izinto ezi-advertise-wayo la khona kuhlelo lukamkhulu uDr Dube. Inamba kamkhulu uDr Dube niyayazi iqala ngo-072 babukela emakhaya. Nina-ke okwenu ukuthi ni-ode impahla izongena khona laphayana efonini yakho iphasela. Ake ngixolise abalaleli ngimthathele lento le ezokwazi ukuthi ngibize inamba kalembede la singazi ngikhohlwa. Unkulu. Inamba kalembede lo Protea ithi 078 yebo 04 07 657. Yebo mkhulu. Ngingazi ngiyiphinde futhi? Ayiphinde mkhulu. Ithi 078 04 07 657 ekugcineni. Yebo mkhulu. Yona-ke inamba kamkhulu le uLembede. Ngezwa babukela emakhaya ukhona ubaba Lembede usele laphana eProtea Glen eGoli. Umkhulu akanishile nodwa ukhona anishiyele yena laphana futhi amthembayo othembakele futhi nani niyamazi babukela emakhaya sihlezi simbeza ishutha lana yena ubaba Lembede. Okwenu babukela emakhaya ukuthi nilike ni-subscribe niphinde futhi nifonele umkhulu ni-ode umuthi enudingayo aniposele iphasela lakho lifika nje within 3 days khona laphana kaPep. Uletha iPep number yakho babukela emakhaya ungakhohlwa before uqala izinto eziningi nje uqala ulethe iPep number wakho, ulethe iPep number wakho nje kuqala babukela before uqala ukukhuluma izinto eziningi. Singabe sisakhuluma manje ukuthi wena uqhamuka ufuna usizo namavidiyo kamkhulu maningi ngisho nezansi nje uzawafica amavidiyo ezovumelana nenkinga yakho. Wena faka iPep number wakho ufake nje impahla kamkhulu lapha kwi-account yakho uzokusendela i-account number yakhe wena usufaka impahla kamkhulu. Sikhuluma into yaphambili babukela emakhaya isikhathi sokudlala sesicishe saphela manjena zambili iy'khathi babukela emakhaya. Mkhulu ake siphume sivalelise babukela emakhaya. Anisale kahle balaleli, inkosi inibusise. Yebo mkhulu. Hamba nomantokomane ufambatsha kukhuphuka amantokomane. Hayi still nodaba uzoza wena. Ungajaha ukhosi ngenja mfana usekhotha impembe yomini.